Cha uthwele ngeqompela ke manje hayi ngaboganga uSpotify siyabingelela nje kubalaleli bokhosi FM ukhosi FM umsakazo wamphambili obingelela umthandeni SK iyazethula ke umuntu ngaso sonke isikhathi kunjalo nje brand isasebenza umthandeni SK lo igcwame lisha umnikazi weGushi neParis njengamanje indaba ngoSpotify namhlanje abusuka madoda akekho umuntu ongalibonisa ngakaMaskandi ukuthi ulikhula kangakanani bakwethu kwesibili umculo kaMaskandi ke la umthandeni SK ubambe ikhulu kwiqhaza thini uMaskandi nawo ubekeleli zinkulu namhlanje okwesithathu Spotify uyibophezela ke ixhasele ke la umculo kaMaskandi kanye ke nomculi umthandeni SK ukuthi ke aphumelele ingakho ke namhlanje sikhuluma naye nje ke mkhaya ake sibuke emuva mfowethu usukela kwialbum yakho leya kuze kuzofika engomeni lezi eyishise ikhotha iGushi kanye neParis ungalichaza kanjani emkhaya akukho okubaluleke kakhulu njengokuthi nje singaqala sibonge kakhulu uNkulunkulu ekuthenini aphakamisa ibrand kaMthandeni SK uzokhumbula ukuthi mina ngigcwama elisha ngindlaba ephika ngumshove enkani kwabanenkani njalo phambilini mawukhuluma ngama-album akudala bekwaziwa ukuthi ukuze ungene kwimarket kumele ungene kube khona umuntu ongafana naye kube nama games njalo so kwahamba kwafika kimi umbono noma kwafika kimi ugcobo lokuthi namhlanje ngiqhamuke nomculo urban music umculo olegit ushunwe eParis ilapho uqale khona ke indaba enkulu nje ubona uSpotify namhlanje nje ungiqokela ukube ngizokhuluma ngicabisela amabhinqa ngoba amabhinqa kuye kwanzimanyana ukuthi understand ukuthi lento le ya online isho ukuthini you understand kwasho ukuthi khona ke vele inkuzimalanga engafundile nayo njengama ngithi yabona futhi iqhwakele lapha ku Spotify ngokaMaskandi so ke ngicabanga ukuthi ngithembakele ku Spotify ukuthi ube ngizochayela amabhinqa understand ukuthi Spotify uyini Spotify awuthengeka ama numbers uma ungena ku Spotify udlala ingoma uSpotify wona kahle unombolo 1 mhlambe kwamanye amachannel baziningi izitolo edayisa umculo mhlambe kwezinye indawo mhlambe khona amaplan okuphakamisa ukuthenga ukuboost yabo so Spotify awuboost ufuna ukuqala ngikeze igama la Spotify leyo because ngiyazi ukuthi abantu banama content nani bayadlala everywhere you go awukazi unqamulela lapha ku Spotify fanele siqonde nje akunqanyulelo lapha ku Spotify mawukuthi uno 30 million iParis no 30 million ngempela yabo if ukuthi uno 40 kanjalo so ilokho kubalekile lokho kuqaleke emveni kuba ngiqhamuke nomculo olegit umculo olegit ke umculo njengoParis ushuro omusha wezasewulisa lonto leyo ivula amathuba amasha kakhulukazi bayabona abantu ukuthi kunabafana abancane lapha omenze olimit bathenga imoto abaculi baphumela ngokusheshsha njengamanje lokho kusho ukuthi umculo usunani ke usunemali yabo uzobuza komnye ukuthi uyisho nsefe imali isho kini iphi imali nje awuthabo cha mfowethu akubalekile kakhulu lokho imali uyibona egazini kumuntu akudinga ukuthi azachaza veza nakho but usunemali umculo kubalekile lokho abafana abancane abafike manje bekwazi ukuhamba ngeemoto ezayihamba babubheka umuzi noma ukuthokozanilanga amafortune nani lonto iyacacisa nje ukuthi into online yasebenza bafuthi la sisupporteka khona manje ngithi ufuna ukuza lapho ukuthi impilo ibe njani ngoba phela nifika nifike ama CD ekhona isuka manje impilo kuma CD uyabona ama CD indaba yawo ayisekho ngisho uthenga imoto manje ayiphumi nomshini odlala ama CD so iyaphela indaba yawo nje siphelile abasakwazi ukwadlala yilabo bebe nemishini le ebikhona phambilini emisha ifunela Bluetooth manje impilo ibe njani sekushintsha nabo Spotify sebekhona umculo uthengwa online njalo yabona mfethu maniqhathanisa ngifuna ukutshela yabona ngesikhathi sisawubaba ubheka umuzi ngalesa sikhathi ngesikhathi ubhuti ushilo umuntu ekhala sekangafa kusekhona amakhasethi ke lapho ke ayinomcebo impela yakhe kahle thina sifike lapha umculo usufa ngoba usuratsha kakhulu even nomqomeni nomtshengiseni babekhala ngalokho ukuthi umculo uyakhoshwa impela nama CD iwona nje afike nenkinga enkulu ama CD nje asilimaza kakhulu kwakhona abafowethu asebangasomabhizinisi ngomculo wethu yabo suka nje ngifika nje mina vele umculo ungasenamali ngaze ngaqhamuka neplan entsha yokuthi ngize ngebhanoyi ngizothengisa amaphuma album la eworkshop phinde ngithengise eGoli ilapha ngikwazi khona ukuthi ke ngiphathe imali kodwa emveni kwalokho impela kwaphela so njengamanje ngicabanga ukuthi umculo usuzosebenzela usubuyela kulezi sikhathi sobhuti abadala abakwazi ukwakha imizi baganwa baphumelela nani nathi ke sesokuthola ithuba manje ingakho ngithi engingakushumayela kakhulu mina ababhincela ukuthi ngicela uqhubeka asisupport siwuMaskandi sibambisane
siyishintshe futhi nesystem ebesihamba ngayo umaskandi wazonga ukuthi uyancofana noma ngizela nje emsakazweni fanele ngizothi ngiyinkunzi ke mina ngoba nginama view nginama numbers amaningi yebo nama numbers abaningi njengamanje umhlaba utshekele ngakimi abantu bayangithanda kodwa ngikhukhumali ngalokho uyabo kunalokho ngincenca abafowethu ukuthi beqhubeke besisupport siyimisela ukubona umuntu ozoba umthandeni kusasa noma ozodlula ama numbers kaMthandeni kusasa uyabona akukhona ukuthi uMthandeni ngobe lapha nje sekhona ngenkani ngoba nakhona ngifika ngokuhlampha kwami uNkulunkulu okudalile into edaliwe kunjalo mfowethu so nje lokho nje ukuthi ngabancenca ababhinqa ukuthi awayifundisa into ya online and then azi ukuthi mayingena ku Spotify edlala ingoma kaMthandeni edlala ingoma kabani ke noma ngabubani asuke usukwenza umkhulu umehluko empilweni yakhe njengomculi kaMaskandi osezakhela igama futhi usenempumelelo enkulu mfethu ongangatshazwa lokho inhlelo ke manje ze-album elandelayo zimi kanjani sobona i-album noma sobona isingili kumi kanjani wayithi indaba enkulu hey ngathi yeah awuthi ngithi breathe out yeah indaba ye-album entsha ngingakusho nakho lokho futhi ukuthi nama album asizophela isikhathi sekuzokwenzeka nje uthola uMthandeni mhlawumbe ngoJanuary umthole sethi umthole ngoJune sethi qhuya nakho kuzoshintsha la kodwa konke kulele mina ngoba usuka kudayisa ingoma eyodwa manje yabo ume ngayo nje so nakho lokho kulele mina kodwa ke angawuvala umpompo walokho ama-album sawadinga sathanda ukuze insizwa ishinga nani kube mnandi ngoba khona abaphiwa khona ukushinga lokho yabo so ngicabanga ukuthi i-album kaMthandeni SK entsha izofika vele ngasekupheleni konyaka kodwa siya kuyidandi July ngi-19 zaka July ngoba sekuJuly nje lapho ngizorelease khona ibeat entsha njengoba wenza nyakeke ngizoyenza nyakeke ngithi ngizoyifihla lezo ngizoyifihla ngoba nje ngiyabona vele sekuvele sekonakele vele kumoshakela ngizoyifihla ngi-19 nje laphana ekubidandi July ngicela sibe sisonke nje emkhaya kunjalo vele ngiyidedela insimbi entsha ne-surprise ye-performance kanye nabalandeli yabona nje zasewulisa abalandeli bami ke akusewona ama-Nation into ka-Nation nje ngicabanga ukuthi iphelile ngoba masishintsha fanele sishintshe yonke into renovate manje sekungeza sewulisa ezasewulisi ke yabona yabona so nje bafowethu ezasewulisi sobe zikhona komningi lapha zizoyibonela ke ingoma entsha zizoyizwela futhi zibone ngiyiperforma bukhoma kuyidandi July. All right, yini ngisho abalandeli bakho mfethu nabantu abakwesekayo nje ikakhulukazi njengaye Spotify njengoba sikwazi ukuthi umuntu osephule ama-record wahambela amazwe omhlaba ngomculo nje yini ongayisho engayisho kubalandeli bakho kanjalo nanokwesekwa uSpotify njengomuntu osephule ama-record oba nakho lokho nje kuyirecord kukodwa ngokhona lokho ukuthi uSpotify ungisendele lapho kozi cha ngiyabonga kakhulu ngoba futhi uyicover yeBhinqa Nation lapha kuSpotify ngiyicover iBhinqa Nation nakho ya angiyona inkosi yamabhinqa ngicela bazithole icala ngiyicover yeBhinqa Nation shuthi ngifike lento entsha yokuthi umculo kaMaskandi umculo owaziwa njengokuthi abantu abasinda nje ingoma kuphelela lapha njengamanje usutholakala ufeaturishe amanye ama-genre piano njalo obona ngisebenza noMahu noLwandle Nkulu njalo even namanje khona abafana abancane abashisayo oSminoff oMenzi oLimit bafeaturisha amanye ama-genre oba uMaidulu uyabona bafeaturisha amanye ama-genre umnandi nje mfethu ezasewulisi njengamanje ezasewulisi ukuthi nathi phela bafethu isidlushizi siwuMaskandi lento ukuthi siyongena nomsila kachakide njalo kuthiwa seyifikile uyabo siphelile leso sikhathi manje uyabona njengamanje sedlukotini singena emaklabhini ngoba ubona nje ama-bookings amaningi emaklabhini usungekho umsila kachakide kodwa ngiyayiqhenya futhi ngokuba yibhinqa nokuba yinsizwa yasemakhaya mfethu kuyezwakala elakulokugcina nje-ke nokuyibongela kuSpotify ungathini ngathi nje thank you very much Spotify for choosing me as a what cover of the Bhinqa Nation thank you very much Spotify that you're proud of me nakho thank you mngani mfethu siyabonga kakhulu sifisela impumelelo uqhubeke phambili ke uyibambe kanjalo mfethu uMaskandi uyakhulu uyadlondlobala uyasabalala futhi uyasabalala yebo ngiyacela futhi kakhulu uyakhumbula ngelinye ilanga nifike lapha eMdletsheni noKwazela umcinele ngakhala kakhulu ngikhala ngokuthi ngiyacela isilekelele ukuthi ngiqede lento
yokuthiwa kunamaqoqonyana umaskandi uyahlukana phakathi yabo nje kumanje ngizokhuluma ngento enhle ngikhuluma ukuthi ngumaskandi onama-numbers amaningi ongaqhoshile abanye umaskandi kunalokho sibhekene namanye ama-genre manje ukuthi sesifikile-ke manje singumaskandi sicela nazi bafowethu sikhona kuyaculeka nathi futhi uma ufuna ukucula nomaskandi angeke uze uyisole umaskandi useyintweni amabhinca ayasupporta kodwa asupporta into enebhinca lakubo nensizwa yakubo nensizwa efana nami nje manje engafundile nje isukela emakhaya eqhuba inkomo yafunda nje yafika lapho yafika khona yangafika emabangeni akakhulu yabona ko university njalo njalo so bafowethu kodwa yaphiwa ukuthi ibe umculi kamaskandi nogcolo umculo kamaskandi so bafowethu sikhona endimeni siyabonga kakhulu inkundla zokuxhumana tholakala kanjani igqoko elisha Mthandeni SK Mthandeni _SK Instagram Mthandeni SK ku Facebook Mthandeni Mangele kodwa mothe nje Mthandeni ngicela ukuthi kuvele yonke into igqoko elisha lisekho Red Nation awusekho khona ezasehholisi elisha lisekho ukhona uMthandeni SK ibrand iwali Mthandeni SK uyabo njalo nje siyabonga thank you danke mntaka mashaka sharp